Yayibona ke imikhuba ka-ANC. Imikhuba kalo IEC kahle kahle nayibo. Iyona ke le mikhuba ka-IEC nale bhokisi bhala ibhokisi lokuqala. Balishisile la endaweni yaseBoboi kwawa 23 enyenyezi eluthelwa. Kwivideo yaseluthelwa. Nale linye ibhokisi amanye akhona lapha ama numbers asakhona savela la ama numbers. Nakulila noma emsishile bus amaphepha bawashiselela phansi. Imkhuba ke ka-IEC ehlangene nogama kalibili amaye ashilo sishilo sizoyisebenza lento su-MK asilali asilali siyasebenza sifuna ubufakazi bokuthi u-IEC uvele obala nayo into abayenzayo ama-serial numbers asakhona la esizowa-comparisha sibheke ukuthi kahle kahle iya-correspond but iwona lawa ama-serial numbers ama-box. Ezakamuva kulokhu kuvele njalo ukuthi u-IEC awuhambisanga ngendlela amavoti.